Ngibingelele ubaba umfundisi, umama umfundisi, obaba bakhona bashumayele, omama bashumayele, intombi insizwa uSunday school, umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Ngithi angisukume. Ngizobonga uNkulunkulu, haleluya. Ngiyambonga bazalwane uNkulunkulu owangipha ukukholwa, haleluya. Uhleli ke enhlizweni yami. Egameni lika Jesu anginako okuningi. Kuyinqumo nje zami ukuthi awu Nkosi ngizokukhonza. Noma ngabe kuthiwa kwenzakalani, kuphi nendawo, kodwa kona ngizokukhonza, ngizofela kuwe. Haleluya, ngoba anginako okunye engingakwenza. Haleluya. Akukho futhi la ngingaya khona, kodwa nje kuwukuthi entambama ubufakazi bami ngizofela kuwe Baba. Lifikile ivangeli esizweni, esizweni esizweni sakwazo. Yebo, lilethile, lilethile, lilethile khanya Haleluya. Haleluya. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngibingelela ubaba egameni likaJesu, umama, obaba bonke abantu abasha no Sunday school. Haleluya. Omi ngaphambi kwenu mina enhle umntana kaNkuluNkulu, ngisindisiwe ke bazalwane, ngiyamthanda uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Lithi iBhayibheli ngaphandle kokukholwa akunako umthokozisa uNkulunkulu. Haleluya. Isifiso sami nje ukucela uNkulunkulu ukuthi engigcinele ukukholwa kwami bazalwane. Haleluya. Ngoba singabantu abasha, we get exposed to entweni eziningi ke. Ngihlezi ngisho ke mina ukuthi nginenhlanhla ngoba ngakhulela emndenini omaziyo kakhulu uNkulunkulu. Haleluya. Ngumzukulu ke wakwaNtumba. Haleluya bazalwane abangangazi. Amen. Ngiyamthanda kakhulu ke bazalwane uNkulunkulu. uNkulunkulu ngathi engangigcinela ukukholwa kwami bazalwane. Ngijabule kakhulu ukukubalana, besiya enkonzweni, besinosisuzama ngalena. Mangifike endlini ngifike ngithi Gift kunemvuselelo laphaya neCentral. Gift that hey asisahlali siyaya bazalwane. Haleluya. Ngoba ngihlezi ngikhonza ku YouTube bazalwane la ekhaya. Haleluya. Ngijabulile kakhulu. uNkulunkulu anibusise. When the praises go up, his blessings come. When the praises go up, when the praises go up, his glory, His glory comes. When the praises go up, When the praises go up, his glory, His glory comes. When the praises Ngiyabingelela ubaba egameni likaJesu, baba umfundisi, ngiyabingelela umama umfundisi. Ebazalwane, ukuhlabelela ngikwazi, kodwa ke iyavuka ngisahleli phansi ukuthi ngeke ngabe wenza iphutha. Bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu wayisiza impilo yami ngelinye ilanga. Uyazi, mangibheke emumva, ngibheka umlando wasekhaya, ngiye ngibona ukuthi kwangafanele ngabe ngakholwa. Kodwa uNkulunkulu emuhle wawenza umusa, wangilanda ezonweni. Ebazalwane, namhlanje kuvuka nje ngaphakathi kumina ukuthi, Sathane, luphi udosi lwakho? Bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu owayisiza kakhulu impilo yami. Owayibamba nginesinqumo egameni lika Jesu. Ngifike high school ngithi, hayi, ngiyodla izono, ngiyokhuleka. Kanti ngizofica uNkulunkulu ene divine appointment nempilo yami. Bazalwane, wayibamba impilo yami kwi LCM. Enkonzweni edelelekile ongeke uzubone ukuthi mhlambe khona umuntu ongaphenduka. Kodwa uNkulunkulu kanti wayesengilindele ngaleyo mini. Ngangingazi, kodwa namhlanje sengikhona. Bazalwane, cha, ngiyakholwa ngumntwana kaNkulunkulu. Ngihlukene nesono nakuso lesi sikhathi. Abazalwane sebasaba ukufakaza ngokuhlukana nesono. Cha, ngihlukene nesono esikolweni, emsebenzini, la ngiphila khona, ngisho eflatini la ngihlala khona. Egameni lika Jesu, cha, angikwenzi okungenziwa. Ngoba ngafumana ivangeli elikwazi ukubamba umuntu omusha. Libamba ubaba, libamba umama, libamba intombi, libamba insizwa. Cha, ngiyakholwa egameni lika Jesu. uNkulunkulu wayenzela umusa impilo yami, nginezinqumo zokumhlalela uKristu. Noma abantu sebephithizela, sebengakwazi ukusho, balibeke ngembaba, kodwa ngizomhlalela, abazalwane. Impilo yami ngayinikela kuKristu ngoba ngibona ukuthi angeke ngikwazi ukuyiphatha. Egameni lika Jesu, ngiye ngithi mangibheka abantu engakhula nabo, bethi mabengibona bebona inkazimulo kaKristu igcwele kimi egameni lika Jesu, ngoba angikholwa ngokuhlakanipha nokwazi egameni lika Jesu nokuba yigagu, kodwa uJesu wafike wangena enhlizweni, ngoba mengena enhlizweni uyakhululeka egameni lika Jesu. Awusisi isiboshwa noma ukhonza uNkulunkulu, umkhonza ungenasikweletu kuSathane egameni lika Jesu. Azikho izipikili kaSathane kimi. Haleluya, yonke imijondolo yadilizwa, bazalwane. Ngiyakholwa ngumntwana kaNkulunkulu, ngihlukene nesono futhi ngisazomphilela uKristu. Inkosi thela umusa, amen.